Mini Sabacha Aibente Babanzwe sizovula ngesijabelelo 103 sivumele wena Nkosi Ake sivumele wena Nkosi sishumayele Sishumayele
zivuke zibulandele wemsindisi zivuke zibulandele wemsindisi Asibonge. Amen. Isihloko salenkonzo sithi uShembe wayengumprofeti kaJehova. uShembe wayengumprofeti kaJehova. Kubalekile ukuchaza kabanzi ukuthi yini eyenza ngilokhu ngikhuluma ngomlando nesimo sikaShembe. Okokuqala ngokosiko, uShembe ungukhokho wami. Umama wayeyintandane and was adopted by the prophet. Ubaba mkhulu wakhipha izinkomo ezingu-18 wazinika umalume owamthenga ngazo ukuze abe ngumntanakhe ngokuphelele. Kuyinto engaziwa ukuthi umuntu uke athenge ingane yentombazana ngezinkomo ezingaka ngenhloso yokuba ibe ngumntanakhe. Kodwa ubaba mkhulu wakwenza lokho umama. Esehambile emhlabeni ubaba mkhulu, umama wahlala nenkosi ilanga kwaze kwafika isikhathi sokuba eyogana kaMpanza. Ngaleyo ndlela kwethu sakhula umama ehlale esixoxela ngendlela ubaba mkhulu owayemphatha kahle ngayo. Uthi-ke umama waqala kubaba mkhulu ukuzwa ukuthi unomzali. Ngaphandle kwalokho ngathunywa ngubaba ilanga ukuba ngikulwele ubuNazaretha njengenkolo kaJehova. Mhla ka-4 January 2010 kungumsombuluko ekuseni sabona sekufika ingilosi esasesivele siyazi ngoba yayingaqali ukusivakashela. Uthi-ke lo muntu wasezulwini, ngithunywa uShembe ubaba ilanga kuwe, uthi phuma ebuhleni bese umakhela ibandla likaJehova. Yaqhubeka ingilosi ithi uthe ubaba kuleli bandla uyofundisa abantu ukuthi uJehova udunyiswa kanjani. Lonke ulwazi uyoluthola eBhayibhelini nasehlabelelweni zamaNazaretha. Amen. Abantu abanakayo le nkulumo sebeyazi ngekhaya ngoba vele ngifisa ukuthi ihlale kini ekhaya. Kodwa ekuqaleni
angizange ngikwamukele lokhu kuthunywa kwami noma ngingashongo njalo ingilosini. Kwathi futhi ngo-August ngawo 2010 ingilosi yafika kithi ikhathazekile, yabe isithi ngithunywa ngamakhosi amathathu asephakameni. Athi leli bandla lamaNazaretha lizoba inhlekisa emhlabeni. Lamakhosi athi asethembele kuwe ukuthi uzokulwela kuNazaretha. Yaqhubeka ingilosi yathi nami mfowethu sengethembele kuwe, ungangidumazi, ulimele iqiniso. Amen. Njengamanje umoya wami ukhathazekile kakhulu ngoba ngibona lokho okwashiwo ingilosi ngo-August 2010 ukuthi leli bandla lamaNazaretha lizoba inhlekisa emhlabeni sekwenzeka phambi kwami. Angeke ngazi ukuthi ingempela kwenzekani kuleli bandla, ngoba abantu abenza inhlekisa leli bandla lophezu konke nabafuna ukuqeda ngalo ilaba abacashe ngesibongo sakwaShem. Angiqondi ukuthi bakwenzelani lokho. Ake ngiqale ngale nkulumo yokuthi kuthiwe uShembe uNkulunkulu. Okokuqala abacacisa ukuthi uma bekhuluma ngoShembe bakhuluma ngobani. uShembe ligama likababa mkhulu umprofeti nobuye aziwe ngokuthi umqali wendlela yokuNazaretha. Ngiyafisa ukuthi abantu bekwazi lokho namaKristu ekwazi lokho, ngoba leli bandla lamaNazaretha lasungulwa nguye. Ngakho-ke uma kukhulunywa ngoShembe kukhulunywa ngobaba mkhulu. Ubaba mkhulu wahamba emhlabeni ngo-1935. Nami angimazi ngoba ngazalwa engasekho. Angiqondi noma usekhona yini umuntu njengamanje ongathi uyamazi umprofeti. Inkolo ilawulwa iqondiswe ngumsunguli wayo, bese kuthi abalandeli bayo belandele imfundiso-nkolo njengokuchaza komsunguli wayo. Ikhona nje amaKristu engawugcina umthetho kaNkulunkulu ngoba abasunguli bayo abachaza leyo nto. Akwazi ukuthi umsunguli wenkolo engafike esho enye into bese abalandeli bekuphikise okushiwo ngumsunguli bese bezakhela eyabo imfundiso-nkolo besuse abantu ezimfundisweni zomsunguli wenkolo. Yikho kwathi uma ingilosi ifika kimi yathi uthe ubaba ilanga ivangeli engolishumayela ngilithathele kokwasho umprofeti ukuthi uJehova simkhonze kanjani. Imfundiso esiyilandelayo kumaNazaretha kaNkulunkulu ukuthi sifundisa abantu indlela eyiyo yokudumisa uJehova njengoba kwafundiswa umprofeti. Njengokuthunywa ngubaba ilanga, namhla ngifisa ukucacisela umhlaba wonke ukuthi kungani sithi ubaba mkhulu ngumprofeti kaJehova. Njengoba hlale sisho, umprofeti wazalwa ngokulinganisa ngo-1865 eNtabazwe eHarrismith eFree State. Wakhulela eplazini lomlungu ehlala eNkopholo neSikwata. Kodwa kuseqinisweni umprofeti akazalelwanga eNtabazwe, wakhulela eNtabazwe. Wayengazi lutho ngesikole
ngoba kwakungekho sikole emaplazini. Ngakho-ke wayengakaze afunde futhi engakholwe ndawo, ngoba lapha eplazini babengekho abantu abangamaKrestu ukuthi akathandaze. Emva kwesikhathi noma emva kwalokho wabe esezwa kuba nesono eliphenduka esifubeni sakhe, wazizwa esethandaza amazwi omthandazo engazi ukuthi avelaphi. Ngalokho into yokuqala uNkulunkulu owayefundisa uShem ngazi ukuthi wavela. Waqala manje wajwayela ukuthandaza yedwa entabeni. Ngolunye usuku wabonwa intombazana yalapha eplazini ethandaza yedwa esentabeni. Yabe isixoxela isikwata ukuthi ibone uShembe ethandaza. Isikwata saseMkopholo sahleka kakhulu. Sathi kusho ukuthi lo mfana kaMayekisa ufuna ukujoyina isonto likaBasi Bishop Christ. Ngelinye ilanga uShembe wahamba wayosebenza endlini yomlungu enalentombazana eyambona ethandaza. Yabe isimtshengisa iBhayibheli likaBasi elalisitafuleni. Yathi le ncwadi uthi uBasi iqukethe izindaba zenkosi. uShembe walangazelela ukwazi ukuthi le nkosi yehluke ngani kule nkosi ehlale ifika kuye ehlane imfundisa ukuthandaza ukuhlabelela. I think you understand this. Ukuthi uShembe wahlangana kanjani neBhayibheli. Ngobunye ubusuku elele wazibona esesikoleni efundiswa iBhayibheli. Leli phupho leza kuye izinsukwana kwase kuvela izwi lithi akaye emzini wamaWeseli owawuqamama neNkopholo. Kwathiwa uma efika kulomuzi acele iBhayibheli. Nempela ekuseni wavuka wathatha ihashi waya kulomuzi. Efika kulomuzi wabika ukuthi uthunywe yizwi lenkosi lithe akacele iBhayibheli kulomuzi. Nempela umnikazi womuzi wavele wathatha iBhayibheli elisha wayengakaze elisebenzise wamnika lona. Kodwa lo mnumzane wathi uShembe akalivule alifunde leli Bhayibheli. Nempela uShembe walivula walifunda. Kodwa engakaze aye esikoleni. Lo mndeni wamangala kakhulu. Wabe usumthatha uShembe uya naye enkonzweni yamaWeseli. Lento lo mlando ngifuna niuzwe kahle. Ningatshelwa abantu izinto eziningi. Kwathi esanda kufika enkonzweni umfundisi wabe esemnika inkonzo. Wathi uyaqala uyashumayela. Abantu bakhala amadimoni. Abanye baphuma babaleka enkonzweni. Lo mfundisi womlungu wabona ukuthi lo mfana unomoya ongcwele noma unomoya kaNkulunkulu. Manje ukumgcina lapha kuzodala inkinga ebandleni. Wabe esemiza namanye amadoda. Wathi kungcono lo mfana ehambe eyoshumayela amaqaba ezindabeni. Ngoba uyabona ukuthi unomoya kaNkulunkulu. Manje akangachithi isikhathi ashumayele amakholwa. uShembe wagcina lapho ukuza enkonzweni. Wabuyela empilweni yakhe yamabhithi. Esekhulile waganwa
ngamakhosikazi amathathu. Kwathi ecacelwa ngumakoti wesine esasina esigcaweni, kwavela leliya lizwi owaqala ukulizwa elusini, lathi, ngathi wena ungaganwa. uShembe washawa luvalo, wabaleka wayewazivalela endlini. Abantu badideka ukuthi kwenzekani kulomfana kaMayekisi. Njengenhlala yenza, ntambama uShembe waya enhla nomuzi, wafike wathandaza. Wathi esathandaza, wavele wafikelwa ubuthongo, walala. Wazibona ehamba emkhathini, ngaphezu kwakhe kunezinsizwa ezazifake izingubo ezimhlophe, zizibophe ngebhande okhalweni. Wazama ukuzifica lezi zinsizwa, kodwa wehluleka, noma zona zazime. Uthe esacabanga ukuthi kwenziwa yini engazifici, wezwa kukhuluma umuntu ngaphakathi kuye, ebuza ukuthi uyafuna yini ukuthi uShembe azifice lezi zinsizwa. Wavuma ngenhliziyo uShembe. Kwase kuvuleka isifuba sakhe, kwaphuma kuye umuntu ongumoya. Kubhaliwe emahlombe akhe ukuthi Shembe. Lo muntu wahlangana nalezi zinsizwa, base bekhomba ngomunwe emhlabeni. Wakhanya, wabe esebona isidumbu sakhe esilokhu siguqile, kodwa sisibi, siphethuza izimpethu. Laba abantu base bebuza ukuthi sinjani lesi sidumbu. Wathi uShembe sibi. Base bethi, uma usahlala esidunjini esingcolile kanje, awukwazi ukuhlangana nathi. Babuye bakhomba emhlabeni ngaleminwe enombane, kwakhanya phansi. Wabe esebona ingane ibangwa ngamakhosikazi amane, amabili bedonsana ngayo ngezingalo, noma bedonsana ngezingalo zalengane. Abanye futhi ababili bedonsana ngemilenze yalengane. Wamemeza uShembe wathi, nenzani? Nizoyilimaza leyo ngane. Kwase kuqhamuka izwi lithi, uyayizwela yini leya ngane? Wathi uShembe, yebo ngiyayizwela, ngoba bazoyilimaza. Labe selithi izwi, leya ngane nguwe, laba abadonsisana ngayo abafazi bakho, babanga wena. Uma usabanga ngabafazi, awukwazi ukuhlangana nathi. Zabuya lezi zinsizwa zakhomba phansi ngeminwe, yakhipha imibani eyayahlaba emhlabeni. uShembe waphaphama, isidumbu sakhe salokhu siguqu. Umoya wakhe wahlupheka usuku lonke ecabanga ngalesi sibonakaliso. Wabuye wamuzwa lo muntu ekhuluma naye, sengathi ukukhuluma ngaphakathi kuwe, wathi, hlukana namakhosikazi akho, ngoba ngifuna ukukhuluma nawe. Wena ungiShembe, ngoba ngaphakathi kwakho kuhlala mina Shembe. Amen.
waqala manje uShembe ukwesaba ukusondela kumakhosikazi akhe, waphuma ekhaya lakhe wakha idokodo ngaphandle komuzi. Endaweni kwasekuduma ukuthi indodana kaMayekisa ingena ukuhlala. Ethandaza uShembe wabhekisa uNkulunkulu wathi, Nkosi, ngicela ukuba uwabulale onke amakhosikazi ami, kunokuba ngiwabone egana abanye abantu kuphila. Wayesezwa izwi liphendula lithi, ngiyezwa. Wathi ebona kwakufa cishe bonke abantwana bakhe. Kumakhosikazi amane uShembe wabe enabantwana abawu-16. Bafa bonke abantwana abali-10 befa ngokulandelana. Mhla kufe owe-10 uShembe wenqaba ukuba umntwana angcwatshwe. Wazivalela endlini nesidumbu izinsuku ezintathu, ethandaza, ecela uNkulunkulu ukuba umntwana avuke, ebuza ukuthi uNkulunkulu ubaluleleleni abantwana bakhe. Kodwa umntwana akavukanga. Isikwata sabe sesiyobikela umlungu weplaza ukuthi uShembe uzivalele endlini nesidumbu akafuni isinqotsho. Lolu kwase kulosuku lesithathu. Umlungu wafike wasivula isicaba, bamephuca uShembe isidumbu sisibolela ezandleni zakhe, elokhu esigonwile ekhaya. Esephuciwe isidumbu, wahamba wayohlala ehlathini. Kwaba sengathi ungenwa ukuhlanya. Wathi esahleli khona ehlane ekhala, esefana nohlanya, wezwa izwi limbiza lithi, Shembe, Shembe. Wathi, Nkosi, lathi uyakhumbula mhla ngithi hlukana namakhosikazi ngoba ngifuna ukukhuluma nawe. Wena wathi kungcono ngibabulale ngoba awufuni ukuba ubone amakhosikazi akho egana amanye amadoda uphila. Laba abantwana engibabulalayo ngenza okwacelwa nguwe. Esikhundleni sabafazi bakho sengibulale abantwana bakho ngoba bona abakabanaso isono. Sebefile ke abafazi bakho, ngilandele. uShembe wabuyela ekhaya, wageza, waqoqa umndeni wakhe, wawutshela konke okukhulunywe nguJehova. Unkosikazi omncane wamthatha wambuyisela ekhaya. Amakhosikazi amathathu wathi bengagana lapho bethanda khona ngoba yena uselandela izwi likaJehova. Umakoti omncane uShembe wamthatha waye wamshiya ngenhla komuzi kubo kwamakoti. Lo makoti wakhala kakhulu, wathi kodwa ungihlekiselani ngabantu, bazothi ngaliwe ngifika nje emshadweni. Wathi uShembe, angikwazi, kodwa ngibizwa ibizwi likaJehova. Wathi umakoti, ngiyafisa ukumbona lo Jehova ononya kangaka, ongishisa umyeni wami ngisashade nogodwa. Wakhala kakhulu umakoti, noShembe wakhala, babambana
bekhaya ebuya koshiya umakoti uShembe waya ehlathini ephethe intambo ethi uyozikhunga wahlala ehlathini ubusuku bonke ethandaza ethi ucela uNkulunkulu amhlanganise nalezi insizwa ezinhle owazibona emkhathini kwathi sekuyosa wathatha intambo esethi uyozikhunga wezwa izwi lithi Shembe bheka phezulu wabheka wabona emkhathini umuzi omuhle isimanga laselithi izwi lo muzi ngowakho kodwa uma uzibulala uyoboshwa uze ukhululwe usuqede iminyaka ubuzoyihlala emhlabeni wabuyela ekhaya uShembe wafika waqoqa wonke umndeni wakhe uhlanganisa nonina wabe sethi uJehova ungehlulile manje sengilandela yena yedwa ngihlukana namakhosikazi ami abathandayo bengasiganela amanye amadoda nawe mama sengiyekushiya ngihlukana nabantwana bami ngihlukana nemfuyo yonke manje sengilandela uJehova wathi unina mntanami awungenwa ukuhlanya kodwa uthi laba abantwana babantu obalahlayo ngibenze njani wathi uShembe angazi mama kodwa mina ngiboni kanjalo ukuthi ngiyahlala kodwa ngilandela izwi likaJehova waqhuma isililo ekhaya wakhala wonke umuntu kwaba sengathi kufiwe uShembe wathatha ubhoko nethini lamanzi nalokho owabegqokile wawufulathela umuzi wakhe engazi ukuthi uyaphi kodwa elandela izwi laphakade unina wamlandela ehamba encenga wathi mntanami ungazibulali kulungile uhlale emahlathini noJehova wakho uma nje ngokwazi ukuthi usaphila mina ngabizwa izwi lakho ngasuka ngakulandela awungashiya ngashiya izwi lakithi
lila KriStu ke akholwe kakhulu athi lento kaShembe ngamanga kodwa abazi nokuthi uShembe ngubani. Uma uhlakaniphile ngaphambi kokuba uvele ezinkundleni ukhulume ngento kumele uqala wenze ucwaningo ngaleyo nto ukhuluma ngayo. Ungayikhulumi into ozothi uma ubuzwa ngayo bese uthi bengazi. Ngokwalama KriStu uShembe kuso sonke lesi simo owabhekana naso efunwa uNkulunkulu ngamandla. Nalo Jehova uShembe owayesifundisa ngaye ukuthi kasibuyele kuJehova ngamanga. Kusho amaKristu amanye bathi bakholile bathi bayazi. Kunamanye-ke amaNazaretha ofanele ngabe atshela umhlaba ukuthi uNkulunkulu weza kanjani phakathi kwethu ngoShembe. Kufanele ngabe bazise umhlaba ukuthi ubaba mkhulu wahlupheka kanjani ebizelwa kulolu hambo lwasezulwini. Kodwa bona bathi nguye uShembe uNkulunkulu. Bahlekisa ngobaba mkhulu. Akekho umuntu okholwe ngempela ongekhathazeke uma ebona indlela amanye amaNazaretha asewucikele phansi ngayo umsebenzi woprofeti nomsebenzi kaNkulunkulu. Ngokusobala yiso lesi sikhathi owakhuluma ngaso baba mkhulu ukuthi kuza isikhathi lapho amaNazaretha ayomhlubuka khona uJehova balandele isithixo zabo bezosifaka lapho esikhona. Sesifikile leso sikhathi noma ubani uyabona. Ngingazi ukuthi uma ithi ingilosi leli bandla lizoba inhlekisa emhlabeni kanti kwakushiwo into enje lapho kuba ngamaNazaretha ahlekisa ngoNkulunkulu. Bayazi ukuthi uNkulunkulu Nkosi kubusise lobo
ngalentshumayelo emfisha ngiqonde ukuba nalabo abangazi abangamaNazaretha nalabo abangazi abangamaKristu bazi ukuthi yonke lemfishi enziwa ngamaNazaretha isiboniso sokuhlubuka uNkulunkulu, isiboniso sokuhlubuka lo muntu wasezulwini
owakuhluphekela kanjena uMnumzane. uShembe walahlekelwa amakhosikazi akhe amane nonina nabantwana bakhe ephila. uShembe waye ecebile enenkomo eziningi enamahashi enembuzi kuthiwa ispan esilokhuza sasi wayibophela 16 wespan ecebile engahluphekile. Kodwa wafika uNkulunkulu wathi akalahle amakhosikazi akhe ewathanda, wathi akalahle izingane zakhe ezithanda, wathi akalahle unina emthanda, wathi akalahle yonke into eze yedwa. Wayeqinisile lo mntwana uma ethi ngiyafisa ukuthi ngimazi lo Jehova ononya kanje, okwazi ukuthi engihlukanise nomyeni wami ngishade nje. uShembe akakho umuntu owake wahlukumezeka njengoShembe esungula leli bandla. Akakho. Uma ucabanga lesi simo awukwazi ukuthi ungakhala, awukwazi ukuthi ungalila. Ukuthi wephucwe amakhosikazi akho uwathanda, wephucwe izingane zakho uyithanda. Wayenezingane zo-16 zafa zonke. Kwala ngisho esencenga kulona yeshumi ethi inkosi salusumnyeka lona wangavuma uNkulunkulu wambulala. Mase embulalele wathi sengibabuleleka abafazi bakhe ngilandele. Uma uShembe kukhulunywa indaba yokuthi wangena ehlatheni ufuna ukuzibulala ngoba kwakwenze njani, uma ubheka leso simo ukuthi uma leso simo sasibhekene nawo awuzokwenza njani. Manje na-ke uma ngabe siphatheka kabi uma sibona amaNazaretha enza lento ayenzayo, sibonakala singamahlubuka. Into eyenziwa ngamaNazaretha lapha ku TikTok uvele ungazi ukuthi into enjena izokwenziwa kanjani. Ngike ngabona umkhokheli esinisa amadoda ngomNazaretha, esinisa impela ethi hawe sinisa amadoda, kungamadoda ngapha kungamadoda ngapha, usinisa umkhokheli. Ngike ngabona sinomfundisi uNtuli, intombazana ingena esontweni ifake umqhele nenansuka. Uma ungake ubone izinto ezenzeka lapha na ku TikTok, ubona insizwa zifaka amaduku emadolweni, zifaka amavesti, zisinela abantu njengejadu. Uvele uthule ukuthi lento enjena kanti kumkanjani. Uma ngase nibuke izihlabelelo zenu lezi endala, uShembe ubhalile ukuthi lezi zihlabelelo zimiselwe imigidi emincane kuphela. Zifundwe khona ngempela. Bona isikhathi esidala
kubhaliwe ukuthi lezi hlabelelo sibuyisela lezi hlabelelo kufanele zihlatshelelwe uma kwenze njani. Lezi hlabelelo kufanele zihlatshelelwe uma kwenze njani. Uthi uShembe lezi hlabelelo zimisele ukusebenza uma kuyinkonzo engcwele nemigidi nemikhosi kaNkulunkulu. Kusho uShembe. Kodwa namhlanje na lezi hlabelelo zamaNazaretha zishawa kumbholoho kwenziwa yonke into ngayo kubukiswa ngayo awazi ukuthi wenze njani abaphila angazi ukuthi laba abantu lokhu kuhlubuka kuqhamuka. Manje ngiyafisa ukuthi bonke abantu abakholwayo noma bangamaKristu noma bangamaNazaretha bazi ukuthi lento ekhulunywa lo muntu lonothi uShembe amanga akazi lutho akayazi into ekhulumayo ngoba akamazi uShembe ukuthi ubani. Akamazi uShembe akazi ukuthi uShembe wahlupheka kanjani mhla ezolandwa uNkulunkulu ukuthi akhe ulokhuza lobuNazaretha. Ubaba uthi ngoyejwayele ukuthi angifisi ukuthi lento yasezulwini iwe yini. Angifisi ukuthi iwe yini. Ngoba lento esiyona yavela ezulwini. Whether people believe it or not, kodwa lento yavela ezulwini. Ngakho ke we'll fight for it. Asikwazi ukuthi sesaba amadimoni ebhidize into kaNkulunkulu ngeke sikwesaba. Ngiyacela uNkulunkulu ukuthi engiphe amandla ukuthi ngiyilwele lento njengoba wangithuma ukuthi ngiyilwele ngeqiniso. Umhlaba uze wazi ukuthi uma befuna ukubona ukuthi umuntu othunywe uNkulunkulu wenze njani bebukekile ukuthi lokhu ngayiqala lento ikhona into esengeke ngayenza engasolwa umuntu oyazi indaba kaNkulunkulu. Ukhona yini? Ingiphethe kabi lento enziwa amaNazaretha angcono amaKristu ngoba amaKristu akazi. AmaNazaretha abhidliza into yawo ngabomu ngoba bengene umoya kaSathane. Inkosi kusebenza.